Sanibonani, umqeqeshi wey'nsizwa lo. Ubhunsu kenqatshe ngephuzu uMatshitshi Qomane. Bathi kumfanele nempandla semncane oda ngabadida bethi mdala kanti cha ingane ehlaza gce ufunza abaphathi bezo onxamalala odwa libushelelizwi. Bathi intombi zimdonsa ngentshebe zithi umuhle bhunsu umuhle Matshitshi Qomane. Uyabona namhlanje ngithe ngikufakela izibuko ngoba umbuzo engizokubuza wona umbuzo ongandile into abantu abaningi abangakhulumi ngayo yabo. That's why ngithi ake ngifakele izibuko. So umbuzo wami uthi kwake kwenzeka yini mfowethu uthola ukuthi uyazijabulisa nomuntu wakho, ake ngithi nje noma nentombazane yabo. So ekuzijabuliseni kwakho uyabona ukuthi cha usakude ukufika kuvuthondaba. So wenze njani? Wasu decide ukuthi ucreate isithombe senye intombazane echazayo mhlawumbe enye intombi yakho futhi yabo, ucreate sona kangangokuba uzuyacimeza. Angithi phela mangabe wavulile amehlo uyambona lo muntu naye. Angithi yena uyahluleka ukufixa kuvuthondaba. So into ezizisize ukuthi uvale amehlo ucabange lo muntu ongekho, ucreate isithombe kube ngathi uheva naye. Yezwa leyo nto. Ingabe yakakwenza into enjalo noma uthola ukuthi uvakashele intombazane ikuvakashele mangabe usunayo endlini uthola ukuthi ke inkambalanga ifuna ukuvuka. Ilele nje ithe nje cha iyagoloza igxoba phansi ngonyawo uthi ngeke kuze kwenzeke lokho yabo. So ugcine mhlambe usuthatha ifoni yakho, ekuthatheni kwakho ifoni ubheka isithombe, ubheka ama-notes mhlambe wawasendelwa enye intombazane ekuchazayo mhlambe noma intombi yakho enye futhi ekuchazayo yabo. So the time usubuka lama-notes bese inkamalanga iyavuka kimi ngenyawo yabo. So the moment isivukile ima ngenyawo usubuyela masinyake kulowo naye ukuze phela ingazi ishone phansi yabo. So ngathi ungazi umtshela ukuthi vula masinya sefukile yabo. So ukuthi phela lezi zinto ezikanje izinto lezi wena mfowethu uthola ukuthi ke sabantu asikhulumi ngazo ziyenzeka mhlambe mawungakaze yenzeke kuwena mhlambe usazoyibona yenzeka ngoba ziyenzeka yabo. That's why mina lento yokuzwela umuntu ungasayisebenzi yabo. Phela sesiwazwele nathi amantombazane uthothi intombazane igcwele ngawe, iyazishaya ngawe, iyazifela ngawe, iyaziphonsa kuwena but wena awuyithanda uyifile. But ngenxa ukuthi lo muntu ugcwele ngawe ugcina usumzwela nawe uthi ayazi nawe ngimnike ithuba sibe naye sizijabulise yabo. Thothi niyajabula nje kumnandi kodwa mase nisendlini imizwa ishaye phansi, inkamalanga ithi ngeke lo muntu lo angimuzwa yabo. So wena ntombazane ugcina mhlawumbe usumjaji umfana uyitshela ukuthi hayi into yakhe ayisebenzi kanjani. Cha, akakuzwa umuntu engakuzwa ngeke sivungisha athi unqunu njani awugqokile njani. Uma engakuzwa engakufili umuntu ayivuki mhlawumbe okwabhekana nesimo esikanjalo njengentombazane uthatha nomuntu umvakashela into yakhe ayifuna ukuvuka. So wazi wacha mhlawumbe ayisebenzi yabo. Kuyenzeka isimo esikanjalo ukuthi phela abantu abakhuluma ngalezi zinto yabo. So that's why nje mangabe ngakuzwa hayi cha ukuthi ngikuzwele mhlawumbe kufana nokuthi uthatha intombazane inomoya omuhle inomoya omuhle iyachaza hayi yabo nje umoya wayo right yabo. So kuba nzima nakuyona uma ingekho into echazihlo, into eyihlo mfowethu yabona engathi ngakhona into ezobonwa yihlo echaza ihlo ngoba ukuba kwakho nomoya omuhle kodwa manje uthola ukuthi ayikho into echaza ihlo kuzoba nzima. Sizothi mase nawe umoya wakho ungichaze ngikujabulela ukuba nawe sihlale nawe kodwa mase sisendlini sesithi siyasijabulisa phela kuzoba nzima ke ngoba ayikho into echaza ihlo yabo. So uthola ukuthi kuzoba nzima ukuthi imizwa ishise inkamalanga ivuka ime ngenyawo iyagoloza yabo nje. Futhi mangabe iphakelwa ngempela ingakusweli ukudla avidelela idelela into ongakazi uyibona. Mangabe uzofika nje uyiphakele noma yini uyiphakele uvela uyithosele iqanda nerice izokutshela kahle uyaganga uyini lo nginika yona yabo. Mina ngijwayele ukudla ewulisi sajwayele uyifayela izinto ezikhala kahle no. So mangabe uzoyithosela iqanda nerice uzoletha noma yini ibhedabheda la yabo uzovele kube nzima uthi iyagoloza ingasafuni. So mangabe iphakelwa ngempela uyayibhekana nesimo kanjalo. That's why ngithi angikubuza isimo ukuthi mhlambe wakwabhekana nani nesimo esikanjalo ngoba ziyenzeka. So mangabe sesenzeka ungazi ubuka usuzinyeza wena mfana ngenxa ukuthi ishandiswe yabo. Uyayazi wena ukuthi iyasebenza. Uma umuntu ungamfili mfethu
uzobona nawe ngeke izijaka ziqobo ungaze utshe mhlawumbe ushawe izulu kanti cha khozulu elikushayile yabo ungaze phela ufune mangabe sehambile umuntu ufuna ukucheck ukuthi hayibo iyasebenza yini yabo uthi iyasebenza kuyenzeka izinto lezi njengoba kutshela ukuthi abantu abangakhulumi ngazo so from now on mawuthi intombazane buka le video uma umuntu unaye uyishandisa ingafuni unyakaza ingavuki kuyenzeka ukuthi mhlambe akakufili iqobo okanye futhi kungenzeka there's a possibility ukuthi mhlambe ngempela ayisebenzi but angikholwa ukuthi ubengakuletha endlini ayo ihlaza kwayena ebazi kahle ukuthi into yakhe ayisebenzi so ubengekavuma ukuthi nibe sendlini okanye nize nikhumule yabo so mangabe enze yonke leyo nto obvious ukuthi kunento mhlambe akafili yabo so kungenzeka nokunye mhlambe ucoshiweke ziningi izathu but nje ngithi angikhulume ngalezo namhlanje yabo kufana nalamantombazana uthola ukuthi ihlezi imncisha umuntu wayo yabo so kuyakuthipisa ke namhlanje ungabomncisha angicela mina amantombazana ancishe nawe uthatha umuntu akaguli akanalutho uright umqemane but uyakuncisha ujabulela nje ukubona uqwashile akulaleki ke futhi mangabe ufuna into yakho kodwa manje ungayitholi ebe umuntu eyila engathi ungazi umxoxo uthi hayi manje awufuni ngcono uvele uhambeke noma uyobona ulala lapha ukuze ngizokwazi ukuthi ngilala otherwise mangabe la akulaleki so khona mathekena nje uthi umuntu uyamncisha ufuna ukubona nje uqhelazekile uqwashile ungalele yabo so ngithi umuntu wakho ungabomncisha ngoba esinye sesizathu lezo uthola ukuthi umuntu kahle kahle usuke ummotivate ukuthi ahambe ayobheka kwezinye indawo so mangabe sebheka kwezinye indawo uzothola kwezinye indawo bamnikeze iyagqilaza ke lento bazomnikeza asuthe agqilaze akhathale afike kwena eselala esekushaya ngomhlanje esebheka le uxakeke nawe uthi lo muntu lo bejwayele ukuncenga ngalesikhathi kwenze njani manje akasancengi indaba wena usuze wamjwayeza sebemnika kwenye indawo uyafika kwena akasathinti kwakuthinta so ubojabula ngempela ntombazana umuntu wakho esakuphathaphathaza yabo esakuthinta ngisho ngathiwa beniqeda kwenza mhlambe kudlula isikhashana useyafuna futhi ubokujabulela lokho that's a good thing ngoba uma leyo nto ingasenzeki ngobe chaza ukuthi indaba ezimbi lezo yabo but bengithi angikuthipise nje ungamncisha umuntu wakho umnikazi umuntu wakho uzigqilazele wena umuntu wakho uzikhathazele wena umuntu wakho njengoba kutshela ukuthi lento iyakhathaza ngabo uma ngathi uyodlala ibhola kusasa ushayile ngayizona uzobona ground nizofika ushaya udaka kanjani uzoboza yabo ngoba lento iyakhathaza iyaqelazana iyawuthatha umdlandla wakho yabo ngisho ngathiwa makade uqeda kwenza bese iyafika isitha sakho ngakusasa sikufuna empini umuntu ojwayele ukubambana naye ngamandla uyofika kushaye abukuse ngawe impela yabo ngobani umdlandla obungaqinile ungekho strong so lento iyakhathaza mfowethu iyawuthatha umdlandla wakho so ungamncisha umuntu wakho mangabe efuna uzizwe ukuthi nawe awuguli uright ungamncisha ungakujabulela ukumbona ehlupheka umuntu engalala akulaleki njengoba ngikutshela so whatever you do mfowethu ungakhohlwa ke phela ekugcineni ukuthi uzivikele usebenzise ijazi ngoba uyabona mabe uhluleke kwenze njalo impilo ayimili iyaqhubeka so ufuna umuntu ozohlala mhlawumbe 3 months noma 5 months noma unyaka owodwa kushiye nento eyolasta forever kwena that's why ngitshela ngithi uzivikele ngaso sonke isikhathi ngiyathemba ukuthi umdala and uyakwazi lokho yabo abantu bayakwazi lokho but bahluleka ukwenza so uzivikele ngaso sonke isikhathi uma uhluleka ukuzivikela wena awukho omunye umzimba okulindile osekhalibhothini ukuthi mhla hayi mawusublue kuthiwani you blue it umzimba wakho mawusubona ukuthi usuyinalite bese ucathi hayi uzolahla ufake umuntu cha iwona lo uyophila nawo yabo futhi mangabe usuzwa ukuthi sekushubile ungazulinde yabo ulinde ukuthi uzubona izwe lonke kuqala ukuthi sekuyabheda kuyima unyakaza uye clinic so mabe uzwa kukhona insolo njengomuntu active nje ngasocansi kubalekile ukuthi clinic uyijwayele yabo ngoba kumele uzuhleke izwe kuqala bekubone bonke abantu kuyima recover usurecoverile but sebeyazi abantu yabo so nje makukhona okusolayo ungahambi kahle iye clinic uyijwayele clinic alikho icala semtholampilo kutholakala impilo mawusabuka kuye clinic kuyahlahle kushuthi awufuni ukuphila emhlabeni ngoba lapha kuthola impilo yabo so makhona into ongayizwa nje kahle emzimbeni wakho shona khona uyothola usizo hayi bengithi akubuze nje lo mbuzo
ngoba uyabona izinto ziyenzeka la ngaphandle emjolweni akudlalwa aluyi libuyayo kuye kushiwo njalo sure.